Hawu Mbali. Ha, Sibali. Kunjani? Njani Sibali? Ngiyaphila. Siyaphila. Awujikele ngale. Okay. Yeah, ngena phakathi. Akuhle ukubona Sibali. Yeah, right kodwa Mbali. Right unjani? Hayi ngikren. Ngiyaphila. Hawu ucinde nini ukumbona uphindile? Noma khona ufuna ungiphathisa khona kuyani? Hayi. Asiyokhuluma ngalo. Mina ngimise wena ne? Hawu yini nibangeni? Ngoba kuzwakala ngathi anikho right. Hey, kuningi nje. Ukuthi angithanda ukukhuluma ngakho njengamanje. Hawu awuzame mzo. Maybe ngingakusiza. Empeleni Mbali. Mina uphindile akaze ngamthanda. Mina ngangithanda wena. Kodwa isimo ngasibona singiphoqa ukuthi ngicine ngibona sengithandana naye. Ngoba nangingakhela yena. Ayi Sibali. Angikuzwisisi mina manje. Uthini? Angithi nina Mbali. Labena ningifuqa ukuthi ngicine ngithandana naye. Ngingazi ukuthi bakujahwephi. Cha phela uphindile wayesho ukuthi lo mfana ayicrash yakhe. Sasimkaqisa yithi inyamazana. Manje uzizwa kanjani nje? Ukuthi wagcina ungazange ukuthi mina lokho ngizizwa kanjani ngawo? Hayi bandla. Manje ngingenaphi mina? Ngoba phela la sikhuluma ngophindile. Kodwa Mbali bengicelile ukuthi usalisungene ecathulweni zami kulesi sikhathi. Mina ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi ngehlise indlela yokuxhumana naye. Since vele ngibora. Yabo. Mhlawumbe ngelinye ilanga kuyosa usuyisithando sami. Oh, wena ufuna ungikhatha nomngani wami. Kanti yini le kwenza ukuthi unganeliseki kuphindile? Hayi mina ngimuzwa nje kahle leya muntu. Uvela ngibandele nje lele engayiqondi cabanga. Yebo, kanjani? Hayi nama ngazi ngachaza kanjani. Yabo ngisho nasempeteni nje. Uvela ngibore kube ngathi ngidla amaphepha. Ubone nje la ukuthi hayi uhlangene emhlathe ngazani ngempela. Ngiyakuzwa mzo, noma ngikuzwele ekudeni. Kodwa ke wena ungagwema kanjani lokuthi simina nomngane nami saxabana ngoba ngikufuni lokho kwenzeka. In life Mbali. Kumele sivume kwezinye ikhathi ukuthi ivalikhishwa ngelinye. Yabona? So ngizama ukuthini? Ungajabuleli nje imvula. Kodwa yalisaphi idala. Uma unginike ithuba nje, yazi uzobona ukuthi anginjalo. And uzokukholela lokho. Okay. Ngiyacela. Ngicela ungivalisa ngehaki. Owazi. Okay. Usale. Bye bye. Oh, Namzo. Ules. Kanjani lo? Kumbotshe. Hayi friend bra. Hey. Hawu, ngafana wena ngalezi zithathu. Kuningi mnganami, hey. Eh. Kuningi bengeke ngakubeki. Bengakubeki lo mqondo lo. Yazi, angithi yazi ukuthi mina ngikhiyana nophindile. Ya umaphindi ngiyambona. Kade nginombali lapha emotweni. Umbali, nasembali kaMngani kaMaphindi. Isaxoxa okuningi, yezwa. Hawu, kuningi kanjani manje? Lutho ngamgunyisa isikelemu sami ngamtshela ukuthi ekuse angivele ngishaya ngawo kwakhona. Ngiyakutshela. Uthini boyena? Ngabe miqale yangathi ukuba umqatha yabo. Kodwa gcine sengimbona ukuthi hayi kuyayizwa lento le kancane. Noma bekukhunyana yabo. Ya no ngiyamtshela phela ukuthi ekuse lalela. Mina ngivele ngithanda wena. Kuukuthi lona nje nangifuqa yabo. Wena skema wena. Pho wavuma yena. Noma engavumanga ngokugcwele kodwa ngimbonile ukuthi ngavele ngimbona kwakhona wadala mangikhuluma naye. Awukwazi ukuthi mfethu ngathi ngaso sonke isathi mangimbona ngifita ngesmile, usho ukuthini into leyo? Yabo? Akhuluma naye ovela thamba. Mabe thamba wasefihla iqiniso yabo ukuthi uyanginika noma kanginiki. Wena Tsotsi manje ufuna ukubashaya boyithula abantwana. Awungazi yamazi umzo kahle. Wena ngathi wazi lo wasemandulo sengishitshe kakhulu bra manje. Ufuna umhamba into ehlukume kavuma. Manje umaphindi mayithola ngale ndaba zothini? Hayi. Ngicabanga ukuthi lapho kufanele ukuthi kusebenze umqondo womjida kuphela, yabo. Nawe yazi ke isinto sithi umthetho selivele. Hayi ngiyakuzwa kabi yami. Asethembe kuhamba kahle kodwa vele ugoqa wena ubhejile ngawe. Ya bra moda phela la unyathela khona kumele uhambe ubuke nawe yabo. Nginawo le nto ukuthi hayi ngumjida. Kodwa uma ngabe ngithola le win ngiyaphakama ngiyakhuphuka. Hayi awumeke.
Buka phela. Umbani? Oh, mfana loudspeaker. Hello Mbali. Hello Mzo, unjani? Ubephi? Ngisuka kamngani nami ngiya ekhaya indaba. Ukude yazi. Ukuthi la ekhaya bayangishiya baya cross night abazobuya ekuseni ngovuka. So ngizobe ngingedwa. Hawu, lutho phela kuseduze kabi lapho. Ngeke phela ngisho 15 minutes ngifike lapho. Hawu. Usho bani uthi wazi? Nami ngiyaphatha nje hazi kujilelane le. Cha Mbali. Angempela awuzukwazi ukuthi ulale wedwa ngiyeza nje. Ngesathi singana nizobona sebe ngirocket phela mina. Okay, ngizobona ngawe. Alright ngiyeza manje yes. Hello? Okay. Kanjalo nje. Hayi ziyawina zami. Zawina zami. Ngitshela ukuthi awazani namzo wena. Zangiyele yes. Hey uqhuma phi inkabi yami? Uqhuma. Ukutshela nje ukuthi lo mama engimhambayo uthi uyamdikiza la mama lo ya. Hayi inkabi yami. Yazi awungiconnecta phela. Yela kabe mangivele ngiyonqeba umjikelezo wami lo yangushintshe lo yabo. Vele ngikhuluma yebo. Ngikushaya ayina. Lo bastard no. Hayi wona mama. Correct. Hey mina. Come in. Washesha bo. Ya ne, hey, ngishilo ngathi ngizogijima njenge-rocket wamphikisa ngithi. Cha usheshe ngathi buseduze. Right no. Right unjani? Hayi. Ngiright. Ngiyaphila. Awuphilanga lo 15 minutes bengikhulume ngayo. Yeah. Ya. Sengifikile ngithe nje abantu baleka bazobuya ngoba isikhathi kusasa. Oh bazobuya ekuseni ngovivi. Oh. Yeah, kusasa ekuseni. Hayi. Ngena. Ungahlala mngani. Sipho. Right. Njani? Okay Mzo, njengoba ungicelile ukuthi ngikuhlanganisele uphindile ukuthi nibe ndawonye. Mina ke kube lula kimi ukuthi ngibaconvince kubo ukuthi azongilalisa. Sithi ngi1. Phindile mngani nami. Ngiyabonga ukuthi ugcina ukhonile ukufika. Angazi ke Mzo noma ngimtshene yini ngale mfihlo ongitshele yona ngaye. Hayi, ungamtsheli. Sizokhuluma ngakho eceleni khululeka. Hayi, kulungile, anginishiye. Sengiyofika ekseni ke sengizokhipha umzo. Nisale kahle. Ngizamile ukuza Mzo. Kodwa nje kahle nomsimo sami singekho right. Kanjani? Mzo. Khuluma. Robot Silvadi. Hayi